Lalelani. Njengamanje sibhekene nenkinga yokubulawa kwabantu besifazane kanjalo namadoda. Ngeke sikubalekele ukuthi kubulawa abantu besifazane kubulawela amadoda. Inkinga yalokho yilento ukuthi niyathula. Nibophelanisa izinto ngaphakathi imbondelane. Kwamadoda yabo lento engiyipostile noma lento engiyishoyo. Engiqinisile. Yabona mangathiwa imina lo wenzele yalokhozana. Ngabe linetha mazambane. Nazi kahle kume yonke into eSouth Africa igenerations ngalelo langa nomkhokha yonke isophe khona ayibuka umuntu just because umashudu la kumele azochaza alande ngisho dadwabo azakhulunyelwe nawo umzalo obhuti bakhe into engenzeki entombeni umuntu obanje lo mhlangano nomfazi. You understand? Umuntu obanje lo mhlangano nomfazi kodwa ke ngisolwe ngime phambi kwesiphambano. Uma ngabe ngithi mina ukube mina lo bekunyawo kanje yakwesilisa ngathi akangifase ngabe namanje ngisakhuluma. South Africa ningiphikise ungabe namanje nimile niyangichazela ukuthi no bengicela ukufakwa kanjani njani. Ngakho nje nganza kwethu ngithi cha. Mina ngizoliveza leli labantu besifazane. Uma ungeneme noma kunento ongayithandi ikhulume. Musu kuvumela ucinazelwa ngalendlela yokuthi hey indoda this ayibuzwa kwasha kwacima ebese indoda yenza izinto eziyenhlizweni egcina zikuthathisa izinqumo wrong. Ngithi mina abantu besifazane ningafi nenkulumo ungafi sidalo nenkulumo. Mina ngimile kwelokuthi ukube umina lo ngabe ngisho South Africa imile ngabe ngisho ekhaya sengifonela ngo44. So nje ngimile la lento le anganginandaba ukuthi ichaza ithiwani kanjani ibizwa ngani umbuzo wami nje kuze kushuthwe isithombe anginandaba nokwenzeka kwezinto kuze kushuthwe kumayelana nani yini mayelana hayi bebe ngifasa bebecela intokazi ethi angifasa izandla yini ingekho emlenzeni uyifasa noma bebeshonile abesifazana bebekhona lapha emcimbini. No. Ngaba yikho la ukuba ikazi iziqala ukuthi ngibizelwe ingqoqo kuphele 2 weeks 3 weeks mina ngibizelwe ingqoqo. Hayi no. Kwalabantu ekuthiwa ngazi ngoFebruary banjani ake bethukuma. No Empela ekhaya sengqoqweni la kubizwa ingqoqo sihlala emganeni sibizwe warawa albube. Mina never mina. Bafazi mina ngishilo nginimele ngithi cha. Hayi ngithi wo ke bafazi. No. Mina nje kumele bonke abafazi abafela ukuthi amangceza afuna enza umathanda kubeka amachanca uma wena uke wakhwehlela nje ingceza sekufuna uchaza unyaka wonke cha mina ngikhona ngithi cha ngabafazi ngithi no ngithi hayi bye.